Igama nguBhaka isibongo bakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uBhaka udakwe yini ingcwele ebhuqabhuqa imizi yabafokazana ngotholilodwa likaMentshisi ithuluza ngahambe nalo ngilifice etsimini uqamba uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedangabane ngunogwadobhadwa ayikhulule ngumfoka makhandakanda indlondle namakhanda amabili elesithathe lenkosazana ngathini mina bathini bona kunjani bakunje. Namhlanje ke ngizokhuluma ngesihloko esijule kakhulu esithinta idivorce. Ngizokhuluma ngedivorce nje ngoba abantu abaningi baze balungisa izinto ezingekho, abanye baze badlala abantu engabe umuntu nje utshelwa ngqo ukuthi emhlabeni kwenzakalani. Ngizokhuluma ngedivorce. Uma kuukuthi wa divorce noma usazodivorce noma uyiprocess ye divorce, le video yakho ukhumbuleke masikhuluma ngedivorce sikhuluma ngabantu abashadile. Ukhumbuleke masikhuluma ngabantu abashadile sikhuluma ngabantu idalwa zabo esezihlangene seyihlangene. Angizoyikhuluma ke mina ngale level ejwayelekile le. Ngizoyikhuluma ke level okuyiyo. Ukuthi makuyiyo uyaqonda yini lokho wena omunye noma uqonda hayi okwakho ke nje lokho. Kodwa kusalayo ilevel engizokhuluma ngayo lento edivorce eyiyo. Onjani umuntu oshadile? Umuntu oshadile osehlala nomuntu endlini idalwa zalo muntu lo, ngoba mhlawumbe ngiyichaza lento ngithi wonke umuntu uhamba nezidalwa zakhe. Uhlale nomuntu idalwa ezihamba nalo muntu zize zibe comfortable kulendlu enihlala kuyona. Ukuthi umlobolile noma umlobolile angizokhuluma ngendaba zamalobolo, ngoba le ndaba zamalobolo kusuke vele sekuyidlalelwa nje, udlalwa ngemali, kujatshulisa idalwa, udlalwa ngempilo lento zamalobolo. Ingakho kwezinye indawo akulotsholwa, kwezinye kuyalotsholwa, kwezinye kulotsholwa ngemali encane, kwezinye imali enkulu, kwezinye indawo bazigebengu, kwezinye indawo baphila ngayo lento yokuthi ingane yabo ilotsholwe yilo ihlukane naye ngoba uselobolile iphinde iqome lo iphinde. Angizokhuluma ngendaba yokulobola, ngizokhuluma mina ngokuthi abanjani abantu abashadile. Abantu abashadile ngokwama spiritual beke wahlala nomuntu othandana naye, izidalwa zakhe lezi ahamba nazo zaze zamukela ukuthi ikhaya lazo ila ngihlala ndawonye. Isikhathi esibalulekile manihlala ndawonye kuba nje izinyanga eziwu6. Uyabona uma uhlala nengane yabantu zaba u6 izinyanga uhlala nazo ngokwakamoya, leyo ngane ohlala nayo ikhaya layo selila, nawe ikhaya lakho lila, ngoba noma i-applya isifake i-address yalekhaya noma iyalela abantu ukuthi uzongithola phi seyifake i-address yalekhaya. Yabona, noma ihamba iyetolo ibuya izile ekhaya, okusho ukuthi idalwa zale ngane mangasuke ukhulume nazo ngokamoya ukuthi yilaphi la nihlala khona sezingasho leli ikhaya. Kuleli ikhaya sezinamakhona azo endlini. Angithi idalwa lezi ezihlala endlini zihlala emakhoneni, mangabe indlu yu-round zihlala lapha phansi kwendlu idalwa, bese kuzothi lezi ezinkulu mase ziyohlala lapha emsamo. Lezi ezinkulu ke iphethe esingathi zohomishini baleli khaya mase ihlala lapha ke emsamo. Yabona, lezi ezincane mase ziyangqengqa ke lapha phansi kwendlu. Yabona, bese ziyathoba ukuhlukaniselwane ukuthi ngapha sihlala idalwa ezabesilisa, ngale sihlala idalwa ezabesifazane. Yabona, kodwa mangabe kuwumuzi lo kwesimanje manje
idalwa zihlala emakhoneni. Yindaba zithanda amakhona idalwa. Yingoba emakhoneni la ungaklini khona njalo makuwukuthi bekade isidalwa into yaso esiyibekile esisebenza ngayo ukusiza wena siyibeke ekhoneni ngokuthi uncommunicate bese wena uyayisusa. Ngokunjalo futhi mase ngene ilwane lendlini, izilwane mazingena zifike isusa idalwa zakho la ihlala khona mase ngene ilwane. Ngokunjalo futhi nasendlini kaRawundi mase ngene ilwane kuleli khaya, lo msamo ogcina ehlela abantu bakini ugcina sekuhlela izilwane kuwona lo msamo ogcina ehlela abantu bakini. Akusahlela abantu bakini, sekuhlela izilwane. Zihlala nini izilwane emsamo wakini? Zibakhipha nini izilwane abantu bakini emsamo? Zibakhipha ngelanga beke wavumela umuntu wangaphandle ukuthi afike emsamo oyigugu lomndeni. Ulanda umuntu afike emsamo nesikhwama ongasiqondi ukuthi yesani, afike emsamo negulo ongaliqondi ukuthi elani, uthi akazolungisa umsamo. Ubaba walekhaya usehleli ngemuva nomama bale, ubani owengamela umsamo? Yilo muntu omlandile. Njengoba lo muntu umlandile esehlele emsamo, uhamba nezinto zakhe kulesikhwama siphethe, uhamba nemithi yakhe, uhamba nezinto zakhe, uhamba namathambo angawa-understand ukuthi awani, uhamba ngisho naledlozi lakhe. Njengoba esemsamo kuze kuchithwe igazi, ngabe lenkukhu ngabe elani, lelo gazi alichithele idalwa zalekhaya, lichithele idalwa nezilwane zalo muntu osemsamo. Yingakho lo muntu osemsamo bengabe sehamba lo inyanga senzophila emseni wakhe, uyena ozosho ukuthi hlaba nini. Hlaba nini? Ngeke nihlabe ngavumanga, ngeke nihlabe ngavumanga. Why kumele kuvume yena? Yingoba emsamo sekukhona izinto zakhe kodwa emsamo wakini. Lezi zinto ezisemsamo wakini ngabe ziyidlozi lakho wena? Cha. Ziyidlozi labani? Ziyidlozi lalo muntu oyishiyile emsamo. Kahle kahle sesingasho ukuthi ngoba sekukhona izinto ongazazi emsamo eseyisusa idlozi lakho, sekuzoba lula ukuthi kuvesane kube khona ingozi lekhaya. Sekuzoba lula ngelinye ilanga ngene igebengu lekhaya. Sekuzoba lula ukuthi izingane zalekhaya zixabane. Zixatshaniswa yini? Yilezi zinto ezashiwa lo muntu owafika emsamo walekhaya wathi uzolungisa umsamo. Umsamo udinga ubaba walekhaya. Umsamo udinga umnikazi womuzi. Ungaya kumuntu ofuna ukuya kuyena for consultation, ayalele wena ukuthi mawufika emsamo yini ekumele uyenze emsamo. Hayi ukuthi izofika inyoni nje, izofika emsamo wakini ifike izoshaya u5 emsamo wakini, wena sewumathebethebane emva kwayo, uloku uvuma into engapheli emva kwayo, awazi nokuthi kwenzakalani. Abantu ukuthi kwenzakalani kuze kuye kuzoba yiyona ethi lethana inkukhu iqhudela ubove inkukhu emnyama, awazi wenzani, ukuthi uyawubulala noma uyawuvusa awazi. Into ephephile awuvumeli noma imuphi usidumbu aye kohlala emsamo wakini azontshela kulo msamo kube umnomzana, ngoba beke wawathatha amandla omsamo wawashiya kule ndoda efikile, ngeke uphinde ukwazi ukubeka umthetho la kwakho ngoba sekulawula izinto zalo muntu ofike wayishiya. Futhi sesingavumelana ukuthi make kwafika umuntu wazohlala emsamo wakini, wenza izinto emsamo wakini, lo msamo wakini akusewona umsamo wedlozi, sekuyini? Sekwamadimoni. Yingakho konke khona Bhoboza uhlala ubezwa bethi amadimoni basuke beqonde ukuthi abasuke benga-understand bona, basuke beqonde ukuthi ngoba umthetho akusezona ingilosi eyisemsamo. Sewuhambile wena wafaka umuntu emsamo wakini, umuntu ongcolisa umsamo wakini, ongcolisa umsamo wakini. Kuyingozi ukuletha umuntu emsamo. Umsamo yigugu lomndeni. Uyabona-ke bengabe-ke sewuhlalileke nowesifazane-ke kwaze kwaphela lo 6 months nangaphezulu, ama-spirit enu lapho asehlangene, usekwazi nokuphekela, usekwazi nokukwashela, ugqoke into ewasho uye, udle into ephekwe uye, uhambe uye emsebenzini ubuye uyamfica uhleli uphekile. Lapho ama-spirit enu aseshadile. Izoqala phi inkinga? Inkinga izoqala bengabe sekuqala ukuthi njengoba ama-spirits enu esehlangene
mase kuba khona ukungathembeki. Kuyenzeka kube owesifazane ungathembekile, kuyenzeka futhi kube indoda futhi engathembekile. Njengoba sekukhona ukungathembeki nibe nihleli ndawonye, aseyaqala ke manje ini ama spirit, kungaba idlozi lalo wesifazane, kungaba futhi idlozi lalo wesilisa, azoqala alwelane. Angithi phela umuntu nomuntu unezidalwa, njengoba uhamba zikugadile izidalwa zakhe. Mhlawumbe ba-understand abantu ukuthi la uhamba khona uma uhlala nomuntu wesifazane ugadwe 24/7. Waphuma nje endlini awuhambi wedwa, uhamba nezidalwa zakho bese uhamba futhi nezidalwa zalo muntu ohleli naye. Ingakho uma ngabe uye entombini lo wesifazane sometimes ukwazi ukukufonela ngenkathi uhlangana entombi vele ngene ucingo uzuyibuza ukuthi hayibo ungibona ngani. Omunye akuyeke uye entombini ukuthi mawubuya afika kuxoxele ukuthi ayingeke namhlanje khona umuntu okade unaye, bese uyiqinisa ikhanda bese uyaphika. Ngenkathi uphika noma ungayitshela ukuthi hayi uphike waphikeka, idalwa zakhe lo muntu wakho othandana naye ngeke uze uyiqoqe. Seziyaqala zenzani? Ziyalwa zihleli ndawonye. Isiqalileke sezithi ngoba uthembekile idalwa zalo wesifazane sezithi mayihamba nawe seziyakuvala. Awuvalwa idalwa zakho. Ngifuna uku-understandisa lento fana ngoba abantu bahamba baze babe bafushane bethi balungisa idlozi, kanti cha, idalwa zakho azikuvali. Ezakho idalwa zikuthanda u-right u-wrong unjalo. Kodwa uma uhlala nomuntu wesifazane naxabana, izidalwa zalo wesifazane ezizokuvala. Wena muntu wesifazane mangabe indoda yakho ingafuni usebenze ohlala nayo, uyofesa ukuze uyeke ulithole itoho liphinde liphele, ulithole liphinde liphele, ngoba njengoba indoda ingafuni usebenze, idalwa zendoda ezikuvalayo. Ngoba yini? Njengoba ingafuni yona ithuma idalwa zayo ukuthi lo muntu angawutholi umsebenzi. Ngokuthi ustrong-ke nawe ugcina ulwile ugcina uthola, kodwa uma usuthola uzoba nenkinga emsebenzini ngoba endlini la uphuma khona akukho ukuthula. Lokho kungakhona kokuthula-ke ichithi indoda kube nje kube kuliwe kudlu seziqalileke iy'nkinga manje. Seyiqalileke iy'nkinga manje lendlini noma kukhulunywa sekuyacushwana. Yabona umuntu asho into encane usenyanyile omunye, into encane usenyanyile omunye, sekucushwele. Njengoba sekucushwele amaspiriti asegadene ngezinga eliphezulu. Uthi uphuma ufisa ukwazi lo munye ukuthi ngaze uyaphike manje, afisa ukwazi kodwa agabe ngokuthi ngeke aze akubuze ngoba yindaba izidalwa zakhe zizodila nawe kulolu hambo oluthandayo lolu lithathayo. Kuye ukhumbule njalo ngikhuluma even nangabantu abashade baze babopha ngisho ifindo, kodwa ngithi angifuni ukungena kakhulu kule eyokuthi ukhokhile wangakho, ngoba once nahlala ndawonye idalwa zenu zahlangana isiyaqala ke manje lento ke ila iqala khona ke la kuthiwa khona hayi senishadile khona. So njengoba seniqala ke manje nilwa, seyizoqala ke indoda manje ibe nenkinga emsebenzini. Mayisiyenzani? Mayisisola umuntu osebenza naye. Waziwa inyoni mfana, awushawa yilo muntu omsolayo. Lo muntu omsolayo uyasebenziseka, uyithuluzi. Umuntu olwayo yilo mshiye endlini. Umuntu olwayo yilo menza isilima. Umuntu olwayo ulwelwa yini? Ulwelwa yidlozi lakho, kodwa uyathanda u-right u-wrong unjalo, kodwa idlozi lakhe liyamlwela. Njengoba uye emsebenzini sekwenzakalani? Sekubhekwa umuntu vele onenhliziyo embi, nomuntu oweyisayo, nomuntu ongazwani naye, mase kuzosetshenziswa yena kube ngathi uyena okuthakathayo. Kodwa deep down thina boking Bhaka siyazi ukuthi cha, ushawa ile nhliziyo yalo wesifazane noma yale ndoda ohlala nayo, iyo lesihamba ikuvala. Uyohamba uze uyeke baba uthi ufuna usizo, abanye baze bahambe beyofuna usizo, uhamba nentombi ushiya umfazi endlini. Uhamba nentombi uyofuna usizo, kodwa uhamba nentombi ushiya umfazi endlini. Ngenkathi ethi uyofuna lolo sizo avele angalitholi ngoba ispiriti sikamama siyala angiphathi-ke. Bezophinde wesifazane aqale ahlomekiswa abantu bethi thatha lento ilwa
naye umuntu uphinde uxhumane nathi-ke manje akhishwe lama-spirit abehlala endlini ngoba ukuthi nihlukanile nomuntu wahamba waya kubo kodwa iy'dalwa zakhe ngoba zazi ukuthi ikhaya lethu lezi ey'hlala zigadile azihambi naye mayihamba zenzani ziyasala la endlini zigade beke wayifaka nje intombi kuzonyiwa beke wayifaka nje intombi ziyasala kule moto ebenihamba ngayo yebo senihlukene nosibanibani ziyasala iy'dalwa zakhe ziyasala iy'lwane zakhe mayethakatha kule moto le ohamba ngayo uzothi sekuthi uthola enye intombi sekuthi ufuna ukuvuka ngenye indoda nivele niqabane model lo hambile yini manje ngoba nixabanile nahlukana naloyo sewuthola omunye-ke nibangani kangaka nalo osumthola ngoba phela loya uhlukane naye ngoba nakho ukuthi uyahlanya ekhaya nakho sewuthola lona ingoba sekuhlangene impi yalo hambile ihleli endlini yenzani le ndlini ishaya kwasana ongenayo mase iyanqatha nale ndoda yakho noma nalo mkakho ngenkathi inqatha usulwa nedalwa zalo muntu omusha othandana naye plus nedalwa zalo muntu omqoshile futhi sewubhekene nempi yedalwa eziwu2 that is why isimo sizoba west omunye because njengoba zilwa ezalo hambile ziyadidizisa omunye azacabanga ukuphindela emumva kulahlukane naye omunye agcine ephinda kuyena kanti mase uphinda kuyena lapho usuke sewuzohlupheka ngampela ke ngoba yindaba sewukhombisa ukuba nteke more than on ingakho mfowethu ufica abantu bethandana ngenkathi besazwene ngicela wonke umuntu ongibukayo ake ubuyise lezi yakhathi usazwene kahle nomuntu wakho awubuyise lowo mzuzu bese uyangitshela ukuthi emabhizinisini kwahamba kanjani nisazwene izimali zazinjani nisazwene nithembene bese ubuyisa lo mzuzu sewuqalile wena uchitha ngabe wesifazane ngabe indoda seniqalile nixabana endlini ake ubuyise lowo mzuzu ukuthi impilo ibisinjani bisahamba kahle yini inkinga nizothi manihamba nabo siguja nabagcwele izwi athi umuntu hayi idalwa zakho ziyalwa uqonda kini uyolungisa into engalwi kanti idalwe layo ezikabani ezalo umuntu othandana naye kumele wenzeni wena kumele ulungise izinto nalo muntu othandana naye abanye abantu as I speak bahleli behleli khona abazwani nendoda yakhe which is wrong and isono abazwani kangaka nje kunanezingane la endlini manje izingane kubuye ekhala gogo kukumenyezwane nani zikhona izingane kodwa bafuna iphase esikoleni lezi izingane bafuna ihlakaniphe lezi izingane bafuna zibe responsible in future lezi izingane kodwa into eyenzeka kubazali ingakho kulula ukuthi yehlele abantwana ngoba bayenza bese endlini eyodwa nabantwana ngenkathi yenziwa abaphilayo nedalwa zabo ziyalwa mazilwa idalwa zilwa ingane maseyihlukana phakathi umuntu bengabe kade ehlala nawe masenihlukana ongifonela mfowethu ufike ungibuze King Bhaka ukhipha kanjani ama-spirit womuntu obuthandana naye nase niyahlukana ngoba omunye nithi manihlukana bese hamba namandla akho ungibuze futhi King Bhaka ngithe ngihlukana naloya zabheda izinto zami uwaneda kanjani amandla akho uma ngabe uthana nomuntu nahlukana zasezibheda kakhulu izinto esehambile uyabona uzusole baze bethi abantu bakuthakatha kanti deep down akakuthakatha umuntu usayishadela futhi somewhere yena noma usathole enye indoda kodwa still ama spirit asalwa ngoba lawa asale endlini asahleli akamboni uma wawo akamboni ubaba wabo ngoba nina nenzani nahlukana ingakho qala kukhulwa kwakuno umthetho wawuthi noma ungenzani kodwa uyilethi intombi kini noma kwakho ngoba yindaba kunama spirits ahleli awagcini ngokuhlala ama spirits khona ama spirits omuntu wakho anamathela kuwena emzimbeni ngenkathi unentombi nje ziyakubuka idalwa zomuntu wakho sithi awubheke nje sizawubheka mase ifuna ukupanisha mase zenzani mase ivele ishayisa imoto
awushaywa idalaza ebafethu ake niyekeni ukuloku nithi idalwa zenu ziyalishaya awushawa zidalwa zakho ushaywa idalwa zalo muntu ongazwani naye makuukuthi awuzwani umfowenu idalwa zakini zizohlukana phakathi khona isupport umfowenu khona isupport wena enze njani mawungazwani nomfowenu hamba nje uzakhela umuzi wakhe eceleni bese uyiphilela impilo yakho ungamboni lo mfowenu ngoba akazwani nawe bengabe ningekho ndawonye ningabonani ngisha ngenzani le khona ngekwazi ukufika kuwena mangabe ungazwani nomuntu othandana naye kwenziwa njani King Bhaka before ulwe naye qala uyibuza ukuthi umsulwa yini ungajahi nokulwa nomuntu wesifazane ungakayibuza umsulwa yini ungajahi ukulwa nendoda yakho ungakayibuza umsulwa yini nansi impendulo mawungekho msulwa iyona ke into ebhekisa into zakho phansi leyo ngoba nomuntu othandana naye unezidalwa ziyakubona ukuthi awukho msulwa kanti beke wavuma wathi yeba ngikho msulwa yabona bese wenze njani uthi hayi ake ngiqale phansi ngibe msulwa yabona ngoba ngisamthanda lo nalo munye athi hey nami ake uthi ke ngibe msulwa ngoba ngiyamthanda manithandana thandanani makuthi anisathandani ningayiforce lento ukuthi hayi asiqhubeke sithandane kodwa nisafunani ngoba nizolimaza ingane kanti maningasathandani hlukanani mase nihlukene awakhishwe namabutho alo sehamba amandla azosala kubana amandla njengoba sekuhashwa amandla asala kulona osele nezingane uma ngabe kuthe makuhlukana umama wahamba nazo izingane zakhe zizomkhalela ubaba uzoba nenkinga naye umama uzoba nama challenges kodwa at least iphawu ingakuyena ngoba lezi zingane ahamba nazo kunedalwa eziphila kulezi zingane uyabona unedalwa angabhalisa ngisho imali yeqolo ahole ngalezi ingane uyabona nawe futhi indoda angathi ehambile wakushiya wahamba nezingane aphinde futhi akusebeza ingqondo athi phinda futhi ukuletha imali kuyena uyabona uthi uyibheka imali yaphela kodwa athi hey letha imali wena yini ngihleli nezingane zakho mangabe ungakwenzi lokho icourt uzovela ecourt bazokwenzani bazokwenza ukuthi uwondle izingane zakho uyabona so amandla wokucontrola abakulo muntu osele nezingane mfowethu uyabona mangabe lihlukana nomuntu wakho wasala nezingane lekhaya khipha ama spirit akhishwa kanjani enye nje indlela yokwakhipha nje sobala kodwa hayi ukuthi ukuphela kwaleyo ngifuna ukubhekisa ukuthi ngiyazi uthatha into yakhe yokugqoka bese uyayishisa uyayithatha into yakhe yokugqoka bese uyayishisa bese uyawuthatha lo mlotha oshisele into yokugqoka yakhe lo muntu bese uyawukhipha uyisaphi lo mlotha njengoba ukhipha lendlini ngiyonichazela ngelinye ilanga ukuthi usuyisaphi lo mlotha ngenkathi ukhipha lo mlotha usuyishisile into yokugqoka ama spirit azophuma nawo bese uyabuya uzohlanza indlu yawashwa ke indlu mengabe umuntu esehambile yawashwa indlu ngiyonichazela kusho kanjalo ingapha namhla ka1 mina April kuphelele wonke umuntu la ingoba sobe senza into ezijule ezingaphezulu kwale level engiyikhulumayo la engaphezulu ukuthi wathandana nomuntu nahlukana zabheda izinto zakho ngithi mina konke lokho sizokulungisa angiphathi mawukuthi ubese uze waze wathelwa nangenyongo yala uganele khona nagiya kwakikiza abantu nabopha ifindo wavuma ngomlomo wakho wathi ngiyamthatha siyohlukanisa ufa wakuvuma ngomlomo ukuvuma ngomlomo ufaka iringi isibopho leso sibopho asiqaqwa ngoba isibopho sangunaphakade leso sibopho sikulandela noma usuhlukene sewuthi uthola omunye umuntu uvela ube uhlanya kulomendo usuthe uyawuthola ube uhlanya kuthi noma kuwena wrong ufuna kuthiwa ile ndoda wrong ngenkani ngoba yindaba bese ethi ama counselors hayi ingoba wahlukumezeka kwi previous relationship no it's not ukuthi wahlukumezeka kwi previous relationship it's because uhambe nezi into zakwi previous relationship ziphila kuwena manje uyakongena nazo komunye umuntu lo muntu ayongena kuyena uyakomhlukumeza uyoyifica bandla indoda seyizididana uyimele umfazi okhulumayo nobuye
emendweni wakhe kungesemnandi uyimele kanti akayilungisanga. Uma ngabe sewuphuma kulomendo sewuphuma, khumbula wathelwa ngenyongo, khumbula wafasa ifindo wavuma. Yonto before umuve on, ngoba akushiyi ukuthi ngoba ushadile ungaphindi umuve on, ayikho leyo nto. Kodwa kuba nendlela ejulile yokuqaqa leyo ringi owayibopha, kunendlela ejulile yokuqaqa lawo mazwi owazibopha ngawo. Musu kuvele uthi no it's fine, sengimuva on, nabakini bayathatha nje amalobolo, sebeyathatha amalobolo, bazobulawa abantu. Ngoba kulona ibhizinisi leli ukuthi ubegane loya washada naye usebehlukene ususeya ngapha akalona ibhizinisi lo muntu, akayena umqwayizi lo muntu lo lengane yakho. Nawe mnomzane awuwadli amalobolo engane yakho kabili, ngoba njengoba sewudla kabili lengane yakho awiniki inhlanhla isiqalekiso leso, awuwadli kabili ngoba lawo esibili ayisiqalekiso, ngoba lawo oqala ama spirit asakhona. Uma ngabe sekuhlukene wawakhipha ama spirit, hambisa lamalobolo kulo muntu owayekhokha ekuqaleni, ngoba awufune isicefe empilweni yakho, awufune isicefe. Thatha lamalobolo uwayise kulo yamkhasa ekuqaleni, naye ajabule awamukela. Once wawamukela useyamkhulula lo sifazane ukuthi akaqhubeka ashade, umkhulule emhlabeni, umkhulule emazulwini. Kodwa yonke into uyayidla, amalobolo uyawadla, ukukhishwa imbuzi, khishwa yonke into, iklabhu uyadla, iyani ingane iqoma lena still uyadla, iyani iqoma lo kusasa mina. Kusasa from 10 o'clock ngobe sengikhona okhosini endlini zokusakaza. Ngiyokhosini kusasa mina. Ngiyokhona into ejule kakhulu. Futhi kusasa ngifuna ukukhuluma ngento ethinta idliso. Yabo nje le edliso ngifuna ukuyikhuluma lapho okhosini kusasa, okhosini FM, okhosini 90.8 FM. Ngifuna ukukhuluma okhosini kusasa eradioweni. Ngiyokhosini kusasa ngiyokhosini la ukhona nje wazi ukuthi uyobungilalela okhosini kusasa, uyolibona izinga engokhuluma kulona. Khuluma ezingeni losigujwana ngiyona impatha mina. Ngiyona impatha. Yabo, uyabona mase kuthiwa mfethu uvume ngomlomo wayibopha, wathi ngiyamthatha uKing Bhaka. Uyabona uKing Bhaka ngofalefa khona, soze sihlukanise ukufa, kwiqise kuyahlukana. Uyiqaqa ngani into eyibophile? Kunezi iyaqaqeka kodwa kunezi ngqinamba. Ungajabuleli nje uvela ujole uhlale nengane yabantu seniyahlukana kusasa, mase nihlukana kusala ibhadi baba. Wahlala nengane yabantu mase nihlukana kusala ibhadi. Angiphathi ke Nkosi yami mawuzohlala nengane yabantu kanti awuhlakaniphile ekhanda, noma yona ayihlakaniphile izoke baba iagwisha umbhedo kuyo agwishwa uthi uyayibheka lento ekhulunywa ngayo yazi ya umbhedo into ebangwayo indaba. Kulula ukuthi isebenziseke ukuthi kuphithizelise nje emqondweni ukuze ungafocus ezintweni ezenzimali. Kodwa manhlali kamnandi ihlakaniphile nibambisana ngokomsebenzi kuyiwa phambili kuzonqotshwa lapha. Into efika imosha izinto eyiningi ukuthi umuntu okuyi-relationship ohlala nomuntu akhohlwe ukuthi njengoba uhlala nomuntu iphunga lalo umuntu ohleli naye likunamathele. Kufana noma kade unentombi, iphunga lale ntombi kade unayo lizokunamathela kodwa kwesikhashana ngoba uhlala naye. Mawufika kulo idalwa zalo kade zinawe nalezi ezisendlini ziyabona ubese ntombini, mase zizakha indlela sizomtshela kanjani ingane yethu ukuthi ibothe indoda yayo ibisentombini. Iyokwenziwa iplani, kwesinye isikhathi kube ifone ezongena, kwesinye isikhathi kube iSMS, kwesinye isikhathi kube umuntu ozovisane asho ukuthi hayi sibani uyajola, kwesinye isikhathi nje umuntu alala vela kuphuphe nje wenza lento yenzayo, kwesinye isikhathi vele kufika imicabango ukuthi ayingeke le khona unje uthi uyabuya vela uyakutshele, kwesinye isikhathi avele kube lesibonakaliso. Ziyenzeka lezi zinto bafowethu lapho uzokukhonjisa ukuthi shintsha umshovo, shintsha ukwenza. Yiko
Uzama ukubhaka isibongo nzamba bathi ngikhambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathi uphaki udakwe yini ke ngikhona ebhuqa imiza abafakazana ngothatha loda ngamentshisi ethuruza ngaphi na frequency mina uqama uqakile zoshuba sangezana abayini ngomafavuke njengedanga bane ngunogwadobha dry golulu ufuka amakhanda khanda indlondlo enamakhanda amabili elesithathe lenkosazana ngathini mina bathini bona kunjani makonje makuthi la ukhona unawo makhanda khanda kodwa awukho egroupini khona inkulumo ebesiyikhulumile egroupini ethinta imali emhlophe makuthi awuyithola ngale nkulumo ethinta imali emhlophe okuzofikwa nayo ngomhla ka1 ngicela ungithinte bandle nami yami uthi nje king nginomakhanda khanda ngisalile kule nkulumo ethinta imali emhlophe ngizobe sengiyakufonela sikhulume kahle nawe regarding imali emhlophe lebesikhuluma ngayo. Yabona mangathiwa bonke abantu bayangilalela bese beyayipractice letho. Uyabona ndani hleli khona nje waningazwani lonicuphene anisazenzi baba sengingene ama spirit in between alwayo lento izonidudula nize niyohlukana mase nihlukanile kuyohlupheka kwasani ukurecover kwakho uzoqala ushone phansi kuqala bese kuba ukuthi ke unamandla angakanani wokuphinda uvuke futhi uzobe usuyavuka ke mawukuthi uyazi kodwa once wahlukana lo muntu uqala ushone phansi. Abanye bashona phansi bangabe savuka kodwa abanye bashona phansi bese beyafunda from ama mistakes abo bese bephinda beyavuka kodwa kanzima ngiyongikhohlwa bafethu lani khona wena onyanyayo umfana fokofa nginandaba wayiwena mina I'm very much concerned ngabantu all over the world. I'm very much concerned mawukuthi le nkulumo yami yokubhekisa abantu ukuthi abantu bangakwazi ukuyinqobela izimpi zabo ngobuhlakani nangokwazi istory sakhe nangokunderstand ukuthi ama spirit asebenza kanjani. Once wahlala nomuntu ama spirit akayanamathela bese yakugada baba agada endibekaqala alwa uhambe uthi uyakumuntu umuntu afika kubhedele athi idlozi lakho liyalwa kufuna uhambe uyodla igobongo ufuna uhambe kuthiwa ingane ayidla igobongo iyagula kanti abazali baxabana njalo kanti abazali bafaka izinyanga ezahlukahlukene ekhaya. Zona izinyanga yabatsheli ngana abantu ukuthi azifakwa ke nangebhadi izinyanga ezahlukahlukene ayiyiswa inyanga emsamo noma kuthiwa babunenkani lenkani lekuthiwa yesele izwa ngami inyanga yiye umsamo igugu ledalwa zalekhaya wena oyisinyanga emsamo uyinyoni naleyo nyanga yakho kwayona futhi fokofo ayazifokona ngoba mzwane ngixabana nalenyanga yakho seyibuye emsamo intshela lezi zinto ezishiye emsamo ukuthi hluphekisa lo muntu. Shit man. Umusa kanjani umuntu emsamo ongeke uhlale unayo inguna phakathi ngoba ngelinye ilanga lenyanga izohamba ngelinye ilanga lenyanga izohamba izitha zakho kodwa isibuye emsamo wakini seyihanjwa izitha zakho uthini ngalonto wena yindaba bafethu nibe nenkinga why nibe nenkinga mangikhuluma kanje ngikhumbula ngizwane ngibatshela ngithi awukho umcimbi ozoba sebonzi mabhida 30 September babengafuni ukungizwa and mangisho into engiswene show yayo bafethu ningixolele ngivesane nje nami emzimbeni bekhontsheza kanayo ukunyanya kahle lokhu mfethu ngoba lenyango yise emsamo mfethu ngeke nihlale nizwana umsamo wakini usuyiground lokudlala inyoni umsamo wakini wabatala banekhala umsamo wakini owokuthi bengabe nihlabile nikhulume khona abantu abadala nize nithathe inyama mhlambe noma yenkukhu noma yani nibeke emsamo nibuthathe utshwala nimboze emsamo senimboze utshwala emsamo nibeke inyama emsamo kanti khona inyoni la uxabane nale nyoni hamba ikhuluma kabi ulandenya inyoni uyilethe emsamo xahla umsamo wakini umbhedo nawe futhi umbhedo nonke nemibhedo tshwala engakufakela ke mina yizo ukuthi uyangizwa noma ingizwa I don't care kusala yakho yoni mina engangithinta ayikho mina khohlwa baba ayikho engangithakatha ayikho enganginobela ngevolovolo ayikho engangilahlisa noma ingayiphi indlela gcwala alikho ilanga oyozwa ngithi hey ziyangithakatha izinyoni alikho ilanga oyozwa ngithi hey izinyoni nakho sizama ukungilahlisa fokofo baba azikulo level alikho ilanga oyozwa ngithi hey izinyoni bezongihlasela la khohlwa baba izimo ezinjalo kudilwa nazo ngendlela yakho na baba Lendlela yakho ikhona indlela yakho yokudila nenyoni ekuzela ngobuso sikhona indlela
yazi madoda futhi yabo ngale topic engathi ngiyikhuluma kuze kusemnyango ngoba indaba, this is the most sensitive topic because yenza abantu bazo invader indawo yakho engcwele leyasemsamo. Umsamo indawo engcwele yefamily, hayi yakho kuphela, yengane zakho, hayi yengane zakho kuphela, yedalwa zakho. Kodwa wena ulethi inyoni ongayazi nokuthi isima kanjani, ngisho uyibona nje le nyoni uyabona usidididikile, kodwa uzothaneza emsamo wena. Akiwe emsamo nani futhi izinyanga ngiyanicela ningayi emsamo yabantu. Uma ukuthi awukwazi lokho baba, ningaye emsamo yabantu, niyaqolwa izimpi engeke nize niyinqobe ngoba kuzona izimpi ezilowo wena dila nalomuntu lo osukwazi ukumbamba ukuthi akulalele, dila naye ke lo muntu. Ungaye emsamo umuntu, ungaye emsamo umuntu. Angikhathali ukuthi omunye angafuna ukuthini, kodwa akekho ngangiqonda sikhulume ngalento ngoba isakhona ilevel yana ejulile edlula lekhuluma kuyona. Sakhona ejulile ilevel, nginqena ukusebenzisa lejulile ngoba yindaba nizongangizwa. Kodwa mangakhona ongangichallenge ngingakhuluma ngale julile. Okwamanje ngisathi umsamo uyigugu lomndeni. Ngisathi mawuye emsamo womuntu ngekuhlale uzwana nalomndeni, ngekuhlale uyinyanga yalomndeni, ngelinye ilanga uzohanjwa izitha zalemndeni, sewubuye emsamo ucontrol umsamo wena. Shintshekile mina kuqamba manga. Uyokhuluma umuntu azenza into engathi yazi, ahambe eshuthe epophomeni, ahambe eshutha lokuzana ehambe ehlahleni, ashuthe eshanga esidala ngashaba inyoka eyomba umuthi. Mfethu ngampela nje usungasuke nje uhamba ngampela mfethu esikhathi samanje uyakongela ehlathini uyomba umuthi owaziyo. Ngoba umuthi awumbiwe umuthi manje bafethu, awumbiwe umuthi manje. Kunabantu abasebenza lento le yokumba abaphila ngayo. Ukumba wena hamba wena uye emarket uthi ngicela umuthi ukuthi abanye emarket. Nathi emarket khona all over market, eMaritzburg khona yakhona, la embuzini kaJini khona yakhona, edrobheni khona yakhona, ePhantanga ngazi noma ikhona imarket yakhona. Kodwa indawo eziningi nje all over sinema market. Hamba uyoxhasa labo mama hambe baye emahlathini, le mithi bakhelela ngoba awudingi inhlabathi yasehlathini, udinga lo muthi. Awudingi inhlabathi. Ithini esikwazi ukulanda inhlabathi mayifuneka? Makuthiwa inhlabathi ke funa lando wena inhlabathi ke. Kodwa makufuneka nje umuthi, hayi umuthi ulokhuzana. Umuthi uthekelela abantu abahambile bawo lokhuzana. Ungayi emsamo womuntu. Asihlonipheni imsamo yabantu madoda. Asihlonipheni imsamo ukuze abantu bakwazi ukushaya imithetho emzini yabo. Sihlonipheni imsamo yabantu. Ungayi emsamo womuntu. Ngisasho umsamo okwamanje. I can go deeper. Ungayi emsamo womuntu. Ngoba naleli idlozi lakho la ngena asakamna isho ukuthi wangenwa idlozi noma wangenwa isilwane noma udla amaphilisi engculazi, ngoba inyanga nezangoma inqoba yazo ziyabhubha ingculazi. Asakamna isho ukuthi idlozi lento engenile noma isilwane ngoba unengculazi ohlule kuyilapha yakho. Uyongena emsamo womuntu nengculazi. Uyongena emsamo womuntu nengculazi. Hayibo. Kuyimanje unesiqiniseko khona into ehamba ekudonsayo eswini, uyongena emsamo womuntu nento ekudonsa eswini. Nengane zala zizodonswa njena ngoba umkhokho ukuthi njengoba uye emsamo udonswa, futhi nengane zala ekhaya kumele idonswe eswini. Ufakazi uyazi ukuthi uyinyanga impela kodwa unekhanda libele kushaye into ekudabulayo. Uya emsamo womuntu nekhanda likudabulayo. Uyakolushiya nje emsamo womuntu lokhanda. Uyolishiya. Iqiniso uyalazi ukuthi amadoda awahlali kuwena. Uyabona uyinyanga impela kodwa amadoda awahlali. Uya emsamo womuntu nobushimani. Phoyizogana ingane zale ekhaya. Uya emsamo nobushimani. Iqiniso uyalazi uyinyanga awubathanda abafazi uyabhubha uyile
inyanga elala ngisho nangezalukwazi imbala izalukwazi awuzibheki izalukwazi ezincane eziphakathi nendawo ezigulayo ulala basana uye emsamo womuntu nokuhamba ujafaza nje kwasana hayi ningaboni singakhulumi thina siyabuka nje siyabuka nje thina u80% wenyanga nezangoma zinengculazi mangathiwa nje akakucheckwe inyanga igazi ungayibona ukubhubha kwengculazi engaphuma futhi ngiyayila mina ngoyifaka lonselelo ngithi nje akakucheckwe igazi lezinyanga nezangoma uyayibona ingculazi yophuma lapho nalabo vele bathwasa esithubeni kanti simazi umuntu ehlenyuka eyiseqamgwaqo phatha useyathwasa mangathiwa akakucheckwa amagazi khonto yovela tshela mina uKing Bhaka wena onyanya ufokofa nendaba kwayiwena wamnendaba ke nento evelela wena kodwa ngithi ungayi koyishiya emsamo womuntu lento evela kuwena ngoba ispirit lesi esikuwena lesesigangile ispirit kunamadoda ahamba nophathima bayo umuntu athathe umkakhe noma ingodosi athasambe esiye kule yanyanga ifika inyanga ikuqhophe le ngodosi ofike nayo inyanga isifuna ingodosi yakho anyazi iliyonto inqwaba nansi yozigujana balapha bayilo umkhakha bonke bakulapha ayikho into engayazi ukuthi angithanda ukukhuluma ngento zalowo mkhakha ifika ingane ihamba noma wayo iphezela uma wayo ize enyangeni ifika inyanga isifuna lengane ihamba nalo mama mkhuba uyasuka uya emsamo womuntu uthi usemsamo khona ingane enhle ekhaya ulokuyicifila ihlo usemsamo edlozini lana ulokuyicifela ingane yale ekhaya ihlo sikhohlakala indini uhlele emsamo nansi ingane ipakishile inina ama-hips lawa athe uthi ubhize emsamo akusakhulumeki ama-hips ngapha nandi nokhamba othi abanilungise ngapha awusazi ubuka ukhamba noma ubuka ama-hips alengane noma ugadelo lokabo kulethile usemsamo kodwa sidididi siyathula mangathiwa mina nje ke ngibabona abantu kuthiwa uKing Bhaka hayi akazwani nobani mina mangathiwa ngikhulume mina I can talk more ukhumbule ngikho umuntu engayazi ngathi ngikhuluma ngibe ngiveza ubufakazi ngithi ngikhuluma ngibe ngiveza ubufakazi afike bandla umuntu ufuna ukuzothwasa lo uzofuna usizo isono ukuthi muhle inyanga inenqanti ezincane ye-private party ifuna ukupipiliza ngayo nje lenqanti ezengekho kulo muntu osefikile engathi inkonto azoyenza ingane enqanti ezincane nje ifuna ukupipiliza ngayo nje uyakhuluma nabo akusakhulumeki ngoba indaba unale demon elukuwe amehla sethe njo kulo mfazi walo muntu ohamba naye noma kule ngane yalo muntu ohamba naye noma kunendoda ngoba nabesifazane laba bazinyanga bawaqedile amadoda abantu fika indoda kuthiwa izolashwa kanti seyizoshada lekhaya isizothathwa yabona hayi mina la ukhona mfana khohlwa ngisho nganyanya ngeke ungeze fokholo mina Jimmy nangugabadiya mina ngingqwele futhi babhuqimiza abafokazana ngotholodwa likabetshise ngisho ithuluzi inhlobo ngihambi nasemini ngomhla ka1 April baba ngizisho ngamabomu lezi ndaba ngoba ngomhla ka1 April ngizosebenza ngezinga eliphezulu kudilika wonke umhlaba uzana and wonke umuntu uvumelekile and into engizoyenza ngomhla ka1 April wena kade wawuzwa ngembiza yami nakha ungawu makhandakanda awazi ukuthi yini makhandakanda kodwa uyayazi imbiza yami le ngangilapha ngayilonda kudala nanamanje esagilima iyobe ikhona leyombisi imali new 300 leyombisi le and wonke umuntu ongene phakathi uyoyithola ngoba ngishaya istrategy ngathi umuntu ongene esangweni uzongena ngo300 uyoqala uphuziswe yimi leyombisa uphinde futhi ngeze njalo ngiphinde futhi ngikubambe kulaphe khona la ngalo leyo sikhathi leso ngiphinde futhi ngikuphe ibhodlela 300 uphinde futhi ubona abaculi besina bededelana bese kuzothi ezoma khanda kuzothi zipast 5 sesiyasuka ke siye edamini njoba kubona ke simfihlakalo ke manje sesiyolwa kwenye level edamini
sesiyolwa ku-11 mawungenawo makhandakanda qinisekisa ukuthi uyawuthola as soon as possible khona uzongena kulabantu laba esiplana nabo ukuthi kahle kahle yini nani nayo ufuna beyiphatha khumbule gqoka black and white this time uqinisekise ukuthi ngezansi kuba ublack uwhite ungaba ngenhla ngoba mase ngene emanzini asifune ngibona jini emhlophe lathini siyosebenza asiko modela this time siyosebenza black and white mina ngiyayazi lento mina ngihambile ngibone ngizenzile ngeke ngibabona abantu becawa ukuthi mina ngivele ngikhulume mina mangikhuluma la ngisuke nezela ifavor ukuthi nginike wisdom engafundi esikoleni kodwa enjalo nje engafundi esikoleni bagudi ngoba benzani bahlakaniphisa ingqondo ingqondo okuhlakaniphayo isikole siyalekelela bakuvula ingqondo esikoleni mase uvulekile ingqondo mase kuba nama mistakes owenza ungazi nawe ngwalungisayo bese yakuvalela endleleni yila ngifika khona mina nepower yami sekuyisusa izinto ezivala umuntu onengqondo ingqondo okilanda esikoleni mawungathola ngithuba lesikoleni wena don't worry mawusumdala hambisa izingane zakho ke zifunde ijule wena nazo zohambisa ezayo hayi lento ukuthi ngoba lakhe isikole awusunderstand kuthiwa ingane yakhe ingenwe yinhlozi ayiphume esikoleni uyisidididi wena nalo muntu othi ayiphume esikoleni ingane uyisidididi kuleli khaya niyohlupheka kuze kubuye uJesu anicabanga Papa yini bafethu kumnandi mina besokhuluma kakhulu kusasa nje from 10 o'clock ngoba sengisendlini zemisakazo ukhozi FM 90.8 ngizobe ngikhona ngimenyiwe lapha ngiyokhozini nje from 10 o'clock nje ngibe sengikhona nje okhozini FM umgqibele ngoba sengikhona nje endlini zokhozi FM Sabat Papa yini engithanda njengemali vele kube ngabe sahambe kahle manje ngitshela kahle amaqiniso vele ngahambeki nje beke ngaqala amaqiniso uvele ngabe kusahambeka kodwa ngoba ngizonibona nonke emhla ka1 hey akuma artist khona ulagcaba madoda wengoba yodumo ethi kancane kuyavela ukuthi uyagula ujumbo uzobe khona ubahube uzobe khona ubahube imalini balele izobe ikhona imalini laphayana ukini shandu wedaily theatre no ama award awu lethiwa sebenza award uzobe khona umthunzi wakaqulu uzobe khona laphayana umthunzi wakaqulu baningi ngempela nje abantu engibabophele nje njengoba nje seyisondele izinsuku and kusazoedeka futhi abanye nabanye ngoba nje uyabona ukuthi hayi ischeme esiboshwe this time it's so amazing igospel nje kobe kubo kwayo igospel nomaskandi futhi kuzobe kuyikubo kwawo kuzobe kubo kwayo umhla ka1 loyo khona nje abanye futhi nje engisazoba eda nje kuyiposta ulokhu uyibuka nje ipost lokuthi uyibuka ukuthi ngoba ngisho umondli mzizu usomahlaya sisanegotiator naye kodwa ama chances ukuthi uzofika umondli mzizi uyabona ulaqapha khona ulaqapha imalini khona imalini ujumbu khona ujumbu umthunzi khona umthunzi ubawuphu khona ubawu hayi madoda ngeke hayi noqosha ngokwenza kwakhe naye futhi ngimdinga kakhulu futhi uqosha kodwa ke ilokhuzana i-team lapha e-office isakhuluma nabo iposta nje ilokithe i-final post yozibe ngolosithathu kobe sekuyi-final post ke leyo nje kodwa ngoba ngithe kule game ngiyabajabulisa ntambama siyosebenza hayi ngizobe ngisebenza kakhulu namhlanje wena uyophuza imbiza yami noma kuthi uyobufike kukhona into ebuhlungu somewhere uyogoda ungasekho obuhlungu lo 300 rand wakho ngoba unawo makhanakanda uzokwenzela imanga lo 300 noma sesamba sina sesiyaleda siyonishiya nomculo nibukela umculo sishaya iconvoy thina sambe ke sesiyosebenza sonishiya nomculo nini ngeke sambe nomculo bye bye